Na indaba endala iphica abadala ngiyaphica phica. Igama lami ngingubanele kangifanele ukubalana. Igama lami ngingubanele kangifanele ukubalana. Ngizocela ningilalele nginabele kabanzi ngemhuzuko okukaHezekiya ebhalwe umzimba wonke ngokuphindaphindiwe. Ubuhlungu obungihlalele nendlela ebheke kwalasha ibona obungenza ngigonyuluke ngaphandle komkhawulo. Mina ke ngingumfanyana nje owachoboza iqanda likanina ngenkathi lona owesilisa esihlolisisa ubudoda bakhe ngaphandle kokufaka ihawu lomngcwenge esigcawini sezinkanuko. Izinkinga zami zaqala mhla ngiwina umjaho obheke ekuphohlozweni kweqanda likamama. Mina akekho owangitshelayo ukuthi eminye imijaho ilungile ungayinqobanga ngoba ukuyinqoba kwakho umphumela wakhona ukufa. Buka nami ngihushulwe kabuhlungu ngendluzula esibelethweni sikamama. Igama lami ngingubanele kangifanele ukubalana kodwa nginembuzo ukuthi kanti enjani impumelelo ekuholela ophatha ngoba uthe lo mkhulu kade engiboleka indlebe uthe uqinisile mzukulu bangaki asebebulawelwe uphumelela kwabo lapha kamhluzi wesono siphekwa ngesinye ezinye izimpi ubobo ukuthi awuzinqobanga mzukulu ngoba ukube wazinqoba kabila ngase lapho uma empumalanga kuphekezela amankankana amalanda abheke empumalanga athola ukuthi izazi zasempumalanga sezashintsha isibongo zaba ngezasentshonalanga ishintsheke nendlela unondlela phenduka indlela sambe phezu kwakhe njengalo mfana zaphelela kuye zonke izimvula zobusika nehlobo ubusuku nemini igama lami ngingubanele ngangifanele ukubalana bese qhubeka lomkhulu wathi unyoko mina ngiyamazi mzukulu wayesiphethe kahle ukuthi konakalaphi sonke asazi kodwa namhlanje siyamangala ukuthi enjani le mbewu embi ewakabuhlungu ewele emadwaleni asogwadule ngoba sewonakele kuningi lapha emhlabeni ngoba unyoko mina ngiyamazi mzukulu wayesiphethe kahle kanti abanjani laba bathi uma bephathiswe kwezikhali zamantunga bebe imbewu embi ewa kabuhlungu ewela amadwaleni asogwadule bese thi lo mfanyana mkhulu ngiyakuzwa inkinga yami yodwa nje ukuthi ungibona kanjani ngoba mina kangibonakali ngahushulwa kabuhlungu ngedluzula egumbini lami lokulinda ngazala isikhathi singakafiki maqede ngafihlwa ngaphansi kwezimo ngakhala ngaze ngathula namhlanje ngisathule umehluko ukuthi ngakhala kabuhlungu ngakhala ngaphansi kwezibi ngathula ungunaphakade wangimukela kusimakade amanxeba ezandleni zakhe iwona engafumana kuwo imfudumalo ngale kwethuna lezibi igazi lemvana liqukethe ukuphila ngingufakazi ngale ekhaya emzini okhanyayo izinsizi zami nezinyembezi zami ngiyazi kazibonakali inkinga ngikhale kabuhlungu ngakhala emvuleni ngakho-ke izinyembezi zami sesaphenduka izeleze lezi zisu enisushula mihla namalanga ngelinye ilanga ziyozibalela amalanga imithandazo yethu iyophendula ezulwini uma isisu isibeletho esike saphatha safumbatha Sesifika silambatha okulotshiwe kuyophendula ezulwini. Uma umlimi esevuna akutshalile nolimi sesiswela amagama okuziphendulela. Akhali ikhehla lasempophomeni laphamsi isandla sokudla lathi mzukulu baxolele futhi ke mina kangikuboni ngikulalela ingani wathi wena wafika unyoko noyihlo kodwa bakepha abakulalelanga bathi bona sebesindisiwe ubavakashela ngamaphupho wase ukhetha ukuzotshela mina Wakhalela kimi mzukulu ngoba uma ingakhalanga ifele embelekweni ufa kanjani ke uma uke wafa ngaphambilini kusobala ufa kabili usufele embiza. Vele kwasendulo yayinganyoki kabili. Ngakho ke banele salusubaxolela mzukulu. Ngelinye ilanga iyokhulunywa indaba yezoni ezicashe ngokhololo nezembatho zesonto. Ngale nkondlo nangolosheleni ngithi inkosi ngicela ithole umusa amen. Kanti ngizwa umoya wale nkondlo uphakama ngoba bese kuvuma isijobelelo kanti nepensela ebengibhala ngalo lapha ngelomsizi libe selibika usizi ngabe sengehlela ngezansi yimo wakho nali ikheli ngezansi lithi imbongi yosizi. Ayi.